Bingelele emakhaya. Ngithi ake ngibuye namhlanje sikhulume ngamaphupho okunqoba phezu komoya wesilwane okade uganiselwe sona sihlukumeza impilo yakho ukuthi ubona kanjani ukuthi-ke manje uyanqoba. Kodwa ngaphambi kokuthi size singene emaphuphweni, ake ngiqale ngokucela kubantu abalandelayo kuyona le channel noma abantu abafundayo kuyona le channel ebasizayo ukuthi ba-like baphinde ba-subscribe ukuze kusize ukuthi-ke sibe nomfutho oqhubeka senze, sithathe isikhathi senze izinto ezizosiza zikhanyisela abantu phezu kwesimo sezindlela zabo. Sibona kanjani-ke umoya wesilwane uma kuwukuthi siyawunqoba manje, okusho ukuthi lokho okwenzayo noma okusebenzisayo kuyanqoba kulo moya. Nanka-ke amaphupho okuvezelwe wona, ukuphupha ulwa nomuntu, lo muntu uma ulwa naye uyamnqoba, uyamshaya, uyamhlula. Lokho kusho ukuthi isitha sakho siyanqotshwa, kusho ukuthi kukhona umoya owunqobayo empilweni. Isikhathi esiningi-ke umoya ohamba ngesilwana kuba ubulili obuhlukile kulobu bakho, okusho ukuthi uma uwumuntu wesifazane usuke ushayana nendoda kodwa unamandla phezu kwayo, uyishaya uyinqoba. Uma uwumuntu wesilisa usuke ushayana nomuntu wesifazane kodwa umshaye lo muntu umnqobe, umhlule. Lapho-ke usuke ubona ukuthi cha impela lo moya lona uyawunqoba. Uma kuwukuthi uwunqoba futhi awusuye uphinde ukuhluphe, ukubone ngokuthi uthole ukuthi lo muntu lona uyamshaya, umshaye kuze kufinyelele lapho umbulala khona. Lapho-ke usuke uwunqoba ungeke uphinde ukuhluphe. Uma kuwukuthi-ke futhi uyawunqoba uke ubone kuwukuthi kukhona ofikayo okwisikhathi esiningi kube uyena lo muntu lona okade kuthumelele lo moya, uthola ukuthi uyafika uthi uzolanda ingane yakhe. Isikhathi esiningi nayo ingane ibubulili obuhlukile kunolobu bakho, okusho ukuthi umuntu wesifazane umuntu usuke esezolanda ingane yomfana. Uthola ukuthi ngize la ekhaya ngizolanda ingane yami noma ngifikele endlini ngizolanda ingane yami. Lapho-ke usuke unqoba sihamba lo moya ubuyela kumnikazi wawo. Kwesinye isikhathi uke uphuphe uthole ukuthi uma uphupha ingane lena, uthole ukuthi iyavalelisa ithi sengiyahamba ngibuyele ekhaya ngoba ngiyalamba lana. Kwesinye isikhathi uthole ukuthi uyavalelisa umuntu ade uthandana naye, uyakutshena ephuphweni ukuthi angeke ngisakwazi ukuthi ngithandane nawe. Kwesinye isikhathi akutshela ukuthi uyakwala ngoba akasakwazi ukuthandana kahle nawe. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi lo muntu lona uzokutshela ukuthi hayi, mina angisafuni ukuba sesimweni sothando nawe ngoba mina angiwathola amandla, ngiphelelwa amandla kulento esiyenzayo. Lapho-ke usuke unqoba lo moya lona ubuyela lapho uvela khona. Uyavalelisa-ke umoya wesilwane uma usuhamba kumuntu. Kuyeke kwenzeke futhi uthole ukuthi uzophupha, uthole ukuthi uyakutshena lo muntu lona uthi asisezufika uma kuwukuthi beziningi. Uthole ukuthi bayakutshela ukuthi ngeke sisakwazi ukufika size lana la ekhaya, siyalimala, kukhona into esilimazayo noma kukhona into esiqeda amandla esikhathazayo. Lapho-ke usuke unqoba uma kuwukuthi bese kuwumoya osuze wazalana wamningi empilweni yakho. Sithokozile kakhulu sithi akukhanye njalo budedu bomnyama emakhaya.